Ngiyamgaya, ngiyashisa ngaphansi, ngiyashisa sifebe ngaphansi ngakhalibela ngilandela. Ngiyasiqede la ngiyabona la ngeke kulungiseke ngaphandle kwakhe lo muntu enhle. No, ushisiswe yinto ngaphansi. Inzu. No, angifaki insuku sithanda sami. Ngiyeza ngamanzi abandayo mpo. Cha no. Ngamanzi abandayo sithanda ngisule kahle. Bese ngiyamvulela. Yazi ngiyasiqede la ngiyabona nesiqede. Akuthi Kahlahle ukhathele ukulela nawe uyiwani usefuna omunye nje ngokusemthethweni ucela kuwe. Mshuthi bekacela kimi. Ngoba ngeke ngeke ukhathele into eyiwani kanti nezitele ezisodwa yena. No, wasi. Senjani sifebe? Because wena unechicken manzi. Uyizwile? Hawu unako phela ngisho ngena Everywhere khona ngathi iqhuma lapha ekamureni sisoba yi3 bekusho ukuthi ngimanzi. Yebo. Bakusho ukuthi ngimanzi ngoba bekakhala kangaka. Bequnyiswa Bekakhala kangaka. bequnyiswa Ngoba ngimnandi sifebe ndini. Ngoba ngimnandi. Biza mina ngesifebe. Jwayela kahle kahle Wena uyakhala. itholakala. Wona ngikutshele mina story. Bayafika bathi ashayi once off. Mina ngugelo la eSouthern vele ngiyaziwa ngiyibhicha la endaweni ya understand. Bayangisukela bona bathi sami soshaya 3 sami. Ngiyavuma ke mina sahamba soshaya 3 sami. Masifika lapha ugeli chicken dust always. That is why boyfriend akhetheke na asambe soshaya 3 sami because ugeli uhlezi athi akasashaya nama umbrella style because akhona ama umbrella style you know the girl. Mzansi South Africa nkana ngiyabingelelayo ngoba uthokaseba ngaphansi kwakhe Proshnet TV reality show. Uhlelo ireconciliation. Yeah. Lapho khona sesibuthi kuzwana phakathi kwabantu bebabili noma bebathathu. Abangasokhona ukuzwana abangasabona ngasolinye siyaba reunite bephinde bebone ngasolinye futhi. Utsala nawe lapha ekhaya unenkinga ezithile or lapha emsebenzini or lapho la ukhona nomngani noma nefamily noma necolleague uyasifayela. Size lapho sikusiza njengamanje sila endaweni ekuthiwa iselesi sivalele usisi ke la ngesimanga sokuthi uboyfriend wakhe bamcela i-threesome bayenza baba nesivumelwano nale ntombazane enye manje yena intombazane enye le noboyfriend akhe sebeyaqhubeka amaceleni akuphelanga lapha ngathi hlabene kwaba khona ukuketch okuthile focus ka manje usisi lo osibhalile kayi akasayithandi lento yenzakalayo ngoba ngabe sebona ngathi sebemhamba ngemuva manje so ukhona ke la sizomfaka njobe sibizile igcina sifikele sizomfaka ke naye azichazele udaba lakhe sizwe ukuthi thina ngoba ngichaza nje lokho lokuncane yena uzobe saqedelaka ya njama cela ube subscriber lapho ulike ube ushare ya cela uphuza amanzi kancane kwayindawo ngilanda usisi danko. Welcome back ke babukeli lapha emakhaya ke. Ithemba selihambe lamlanda kusesinangi la sesibuye naye la usisi. Naye azokwazi ukukhulumela naye ningezwe ngami kuphela nokenizwe naye ukuthi kungane sibhalile namhlanje. Akuhle nami ke simamukeleke kusisi la. Sisami kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila igama lami uMabutho ne. Sakuyona ngiProshnet TV reality show. Njengoba uke wasibhalela sicela nawe ukuthi like utshela umbukeli ukuthi bani igama lakho uzazise nje. Okay, igama lami. Yeah. Umbali. Igama lakho Umbali, okay? Nkosi. Ngihlala khona la eLizwi. Ngihlala khona la eLizwi. Yes. Okay. Sacela like ukuthi utsheleke umbukeli ke esekhaya ngoba nami kade ngisabatshelile usho nokuthi ungani usibhalelile ke namhlanje. Ngibhalele la ekhaya today because kune-boyfriend engithandayo. We've been dating for 5 years. Yeah. We have issues, yes, but ama issues wethu we don't let them ukuthi azasicake ngaleyo ndlela leyo. Yeah. So there was this one time sihleli eThaveli. Yeah. And then he asked me ukuthi one thing we love ucansi. Uthanda ucansi? Yeah, swethu. Okay. So masihleli khona eThaveli, he was like, I wanna have threesome. Aw. Ucela wena? Yes, ucela mina threesome. Yeah. Ngithi mina threesome why? And then he was like, no. Usekwayithola before noma kade ufuna uku-experience nje? I think he wanted to experience it by that time. Okay, qhubeka. Yeah. So wangichazela ukuthi sengikhathele ukuthi senze into eyiwani, I need more. Kahlahle ukhathele ukulela nawe uyiwani usefuna omunye nje ngokusemthethweni ucela kuwe. Mshuthi bekacela kimi. Ngoba ngeke ukhathele into eyiwani kanti nezitele ezisodwa yena. No, wasi. Okay, qhubeka. Then we agreed samthola ugirl. Yeah. Phakathi eThaveli. Sakhuluma naye and then naye wa agree. Yeah, we agreed to pay her 1,000 rand. 1,000 ngokukhokhela ugirl. Yeah. Ukuthi ngifuna ukulala naye. Yes. Okay, yeah, qhubeka. Then wavuma.
then sahamba. The problem is Yeah. now ukuthi ugirl is attracting indoda yami. Yeah. Ugirl she's WhatsApping indoda yami ukuthi how because we agreed ukuthi it was an once-off thing. Like once off. Yeah. Bekubantu amnikeza imali wahamba Yes, wahamba. kwaphela Ukuthi yeah. what's going on now angazi. Wona kahle kahle akuphike ngokwakho uthina akuphelile basaqhubeka basalala. Yeah, I think so because ama-chats abo are very very much clear. Kusho ukuthi kahle singasho sinje. Sinje bazwana after lokho kulala okugoda bafilana kusho ukuthi sebeqhubeka ngale kahle kahle sebehamba ngemuva. Yeah, sebangihamba ngemuva. So yiko nginibizile today. Ufuna nje to get- usibizile. Yes, to get a clarification ukuthi kahle kwenzakalayo because intombazana following him or was he following her? Umbona ubani kahle kahle ulandela umuntu Yeah. ubani wezomunye wasemlandini. Yes. Oh. Hayike. Ngiyakuzwa singamthola phi ke lona ke ngoba usibizile ke lo sizo. Uhleza sithavela ugirl. Uhleza Each and sithavela. every day 24 hours utholakala khona vele. Thela So letha. namanje singayomthola khona. Ready man. Yeah. I'm ready. I wanna have answers. Ima ugele umuntu onjani qala uyalo noma umuntu ophansi or unjani. Phela nathi ufuna ufike sijimile phela. Angimazi. Singamuki phezulu kanti umuntu unzima. Like I said, it was a once-off thing. Yeah. So angimazi, I've never talked to her. Oh, but wathi uhleze lapha. Yeah, ngazi ukuthi uhleza lapha ya. Okay. Hayike babuke nazwela ke kudabula sesilala. Kusola ngaze bamhamba ngemuva. Ifriend yakhe kanye nalo muntu once off vele. So bathi ke uthi ke somthola la somthola khona i-tavern light dudes. Yeah, it's Yes. Zohlala nami lapho ungayindawo kwesambe se-tavern ke uthi nje kancane kuphela. Sohlala ne-tavern lapho ibu subscribe ushare like. So la ngesahlasela usisi lapha ya. Ubu ushare le video. Siyabonga lapho. Sisi sabona. Khona kumnandi. Unjani? amadoda. Sikhona. Sasicela ukukhuluma nawe kancane. Awuzoza usiphe nje indlebe kuphela. Sakahlale lapho phansi. Yes. Usiphe nje indlebe kuphela. Asile. Ngizomphazamisa space inside. Sorry. Sicela ukuzichaza ke mina. Elingalo nasenalozi Yini? vele. Space insakho. Ima mana osisi. Siyazana? Ima ucela mancane sisi. Lutho busy Ngicela ukuthi ngizichaze mina So qala. sis, igama lami uPipe. Shit, okay ke bani? Pipe. Okay, baby ke. Igama lami Mabutho ke. Wakasebe from iProject TV. Ngiyobona ama camera nje si TV vele sasho Ngavele ukuthi. ngimangele amakhemera wani. Okay. Wena amakhemera. Sinosisi la usibhalile. Uthi So bantu yama. mina. Igama lami Mabutho ke from iProject TV reality show. Makasi. Hayi mina ngenaphi? Ngiza namakhemera. Okay, Kunala kimi. No, Kunala kimi. Samkuchazela. Sinosisi la esihamba naye usibhalile ngithi. Unibheke ukuthi wenzakaleni. Cha usazochaza ngoba nathi Chaza. chaza. Okay, awumuphi indlela bachaze ke. Chazana. Hello sis. Omencane, chazana. Kuba Chaza. Oh. Njengoba mase khona kwaziyo vele wena. Iye njengani so. Amlinde kachaze ke. Uningi engikwaziyo la. Oh, Ufunani kimi wena? Ufuna wena ufuna nendoda yami? Indodana yakho. Yes. Ufuna nje ku Asithi ngathi siphi girl. bekuyona. You know my name is B Baby. So igama lami uB Baby sona sami. Nongani No, uyangidelela. Ungamjwayeli. Ungamjwayeli phambi komuntu wakho lo ozenayo lo muhle and muhle udlula boyfriend yakho. Ungamjwayeli. Bekumnandi udokozeni. Lesisi, angichaze isitori sakho ukuthi Story. Khuluma tani. Umuphi indlela? Ufunani? Mawuza la kuqala uzenabo lapha. Ngifike nabo vele. Beba kuphi? Mazocela izigizangi nomuntu wakho. Beba kuphi? Awusichazi. Uyazi Woza vele, nazo. ngeke ngahlala ngazi. Woza naso, Okay, angisazi.
indaba Angisazi yami kuwe indaba yami. ukuthi wena ukuthi WhatsAppana nomuntu wami kanjani? WhatsApp nomuntu wakho Yeah. ne-proof Yes. nalokho Yes. iphi proof Sisi yazi. alright Sisi ngase lana mhlawumbe uyakusaba noma kanjani. No, angimsabi. Sisi sibhalelile lana. ngibhalelele wathi Sibhalele ngathi ngake nenza awuzokhuluma ngami uyangibona mase Kuthi nake nenza into. No. Kuthi nake nenza i-threesome nomuntu wakho bakucela bakunikeza imali angithi Yeah. wena. Ukuthi wavuma wayithatha imali. Kwakuwathi babethe kuzoba i-once off angithi. Wasuthathile imali wena. Usethini? beyincane nale mali yabo Okay ke. Olipipi belimnandi. yeah Okay, uthi nina Obvious. nina nokuthi niyaqhubeka manje ngakhona senihamba ngemuva akuzange ube once off nina nokuthi niyaqhubeka manje into yakhe. it's not like indoda yakhe ngiyilandela mase Wona no niyaqhubeka hayi ukuthi ngiyavuma ukuthi siyaqhubeka siyenze yabo hayi ukuthi ngiyavuma angizange ngithi ngiyavuma Very uthi ngasho njalo princess. ungangifaka amagama emlomeni Wena ufunani kuyo? ungangifaka amagama emlomeni wena what ini Ufunani kuyo? ufunani kuye yena ufunani kimi Ufuna ungabuzi yena nayo. Akushiye kanjalo. Kele wena usukele mina ngisho nomuntu wakho nazo ngitshela ukuthi ngifuna ukwenza iziki zengi-threesome Which ngisho was? mina ngavuma nazo nginikeza 500 yini yona le It was Kele 1,000 umuntu rand. wakho belimnandi yazi ngifuna ukutshela lokho Ima yikho niqhubeka nje iyadura phansi kancane sisi. hlala phansi khuluma Hlala umoya phansi. lokuphapha Ima njengoba ngakubamba manje ngizongijwayela Njengoba lokho- Bambe bani? mina kungasephafefe Bambe bani? ngizomshonga mina lo ngizokushaya mina Shaye bani? ngizokushaya ngizokushaya mina ngizokushaya Amne. Hlale phansi. Ima nafuna ukwazi lana. yoze ukuthi ngelefoni yami iyadura le phone Yiphi le 500? Safuna ukuthola acela uthule Ngifake kancane. lapho utseke ngiyanyisa kanti Ima kuze niqhubeke nina ne-boyfriend yakhe. Kwaqala kanjani? Ubani wathi qhubekani noma niyaplana no2? wona ngikutshele mina story bayafika bathi ashaye once off mina ngugelo la eSouthern vele ngiyaziwa ngiyibhicha la endaweni you understand bayangisukela bona bathi sami soshaya 3 sami ngiyavuma ke mina sahamba soshaya 3 sami masifika lapha ugeli chicken dust always that is why boyfriend yakhe etheke na asambe soshaya 3 sami because ugeli uhlezi athi akasashaya nama umbrella style because yakhona nama umbrella style you know them umbrella girl style. like you wisu yabo like and mina I can do the styles bitch no ngisuke ngikuphi kuyala ngisho ngibizile ngikubonile bo chicken dust and wena awuyishayi lollipop that's why awuyishayi ngiswena girl like now uyambona lo nami uyangibona mina like girl So ufuna lo manje? akathi ngiyambona uyambona no Imani sisi mina into engibuza into ebuzayo ukuthini ubani wathi qho na plan no2 nizofihla ukuthi sinoqhubeka like after Christmas uthi no2 niqhubeke nini nomfana ubani wakhambana le idea leyo uqhubekani umfana wenza kuba wathi asiqhubeke simfihlela umama okay yazi kwenzakaleni ngoba mina ngihlala ngilani ngisho uyangibona ukuthi ngihlala ngilani yeah uyeza ke yena uyangibona futhi uyasondela uthi ha ke yabo like oh and then manje nami singiyabona ukuthi like ngiyakhumbula ukuthi yabo kwenzakalani and like shoot na wakuzwa and like yo buti yo buti ayishaya yo asikiskel Maria shaya umuntu wakho ne hlala phansi Ngicela umbuze ngicela ukuze logogoze naye Oh wow. bekutshwala ungakutshwala phansi nawe sesahlele phansi Namagama amathathu. unakhuluma ngokudelela nawe manje hlale kahle No, mina ngikhuluma iqiniso manje kusho zokulethe lento zakhe la usuzobukisa ngami uzobukisa ngami Angibukisi ngawe. uzobukisa ngami hlala phansi zona like you can see the bee baby Yazi isingo sokulwa asikho la. like iyari isidingo sokulwa asikho into uyafika efunakala ke imali brothers but and then nami ngabuka Yeah. ngizaqala ke lapho vele sayishayela la itoilet iqala nashale toilet khona la you know the seven one side and ima and then nangizwa kahle nashala la yes toilet la itoilet ha siyaqala lapho ke sa exchange ama numbers nguye nje uhlezi angilandela mina ngikazi nje ngifake text ngathi kuseyabuya sibonane uyohleza ngisena Manje- sigel uya uyakunikeza imali umfana lo it's obvious iyabheja baba oh ngeke mina ngithinta whenever nilala ukunikeza imali noma ngabe singalalanga nje uyokunikeza imali ngiyafuna ngale nje angifuna nje yazi mama u-right Angazi. yes Wena sesithi- you-right ngomuntu wakho ngeke umuntu akuyalishaya shona wena usamthanda umuntu wakho lona yalishaya Not anymore. 'cause Not ngiyabona anymore. ukuthi
Uyohamba man, uyakuzama. Anyways uyakuzama lo muntu wakho ngoba nawe uyazibona njani. Boyfriend wakho kwathi ungakambuzi ngale ndaba le kwathi ungakamkhonfront. Bengimbuza. Wathi Yazi ngiyacabanga lana because ngiyabona usisi lo ngapha. No usisi lo ngapha yadelela. Ikolite namakaba. Ayo maqala futhi. Awusoni. Uyadelela. Okay, awudeleli. Ikolite namakaba amathathu. Yini makama mathathu? You don't know. Yazini Kathi ngahlala sabe ningayidlenda. No, yazini. Into la ukuthi silandele yena uboyfriend. Azozitshela ukuthi ngicela umtshele ukuthi like ngomile. Uqhubeka nawe. Ngicela umtshele ukuthi okay. Womile Sinathandana ni wena naye. Womile Anthandani. Lethi siyatshana. Sajana. Ihlola le okay yazi. Sizolanda yena okay sizolanda yena. Simbeka la. No. Sifuna ukubeka la. Uqhubeka nawe. Uqhubeka no. Manje makangiphika ucabuthi songivuma mase sisoba i2 source mina. Mshuthi nguweke. Kahle yabona kahle ngikutshele le. Kunguweke. Wama ngitshele iqiniso sithando sami. Yabo mase ngibeka la between mina nawe. Angakhetha mina ngekhetha chicken dust. No ngeke. Mina ngiyala I do the umbrella styles you know. Just because of the like umbrella. nyamkhaya ngiyashisa ngaphansi. Ngiyashisa sifebe ngaphansi ngakhalebela kulandela. Ngiyasiqede la ngiyabona la ngeke kulungiseke ngaphandle kwakhe lo muntu engeke. No ushisiswa yinto ngaphansi. Inzu. No angifaki insuku sithando sami. Ngiyeza ngamanzi abandampo. Cha no. Ngamanzi abandayo sithanda ngisule kahle. Bese ngiyamvulela. No ngiyasiqede la ngiyabona nesiqede. Ngiyasiqede. Awuthi handsome. Ngiyasiqede. Awuthi talents. Ngeke siqede. Suka wangisukelelani wena. Nale ndoda yakho. Nangisukelelani. Wena ngoba Nangisuke. Umuntu akudala ngikhalela. Sizodala ngifuna. Sisi. Ngiyabona la ngeke Wangitsini. Okay, ngeke siqede. Manje as-invite yena lo boyfriend. Yena uzojoyisa ukwenzakalani nana ngoba no two. Si-invite Anikhulumisani nakahle. Ngene ezoxoxa sixazulile. Uhamba nawe noma uhamba nana. Achaza ukuthi kungani enza lento after kwakuvunyelwene ngeTrisam yena wayeqhubekela ndlela no ukuthi wayangiqhubeka ngilandela okay yena usinitlathe ngoba nini mani no 2 ayikho into elungayo mnandi sifeke ngakho babukeli ngeke sikhona ukuthi silungise la bebe u2 kufuneka uboyfriend abe khona boyfriend kahle uyangijwayela ngijwayela ngiyangizulesa amaphemela la ngizongitshela lamasimbo ngitshela wona ngingceleleni hey Ngilethela amakhemera lana ekubeni qaleni manize la ngilethela amakhemera zokhulisa ngami wena ukwazi ukuvulela wena uvulelelana uvulelelana uzobuka ngami uzobuka hayi manini bafethu ngamshaya hayi ngeke uyangijwayela lo first time abeza lapha ne-boyfriend yakhe azangibize namakhemera manje uzobukisa ngami ngoba kwenza njani okay uzobusa ngami ngoba kwenza njani sibebe because wena uneqhubeka uyizwile awu unako phela ngizongena everywhere khona lengathi iqhuma lapha ekamureni sisoba i3 bekusho ukuthi ngimanzi yebo bakusho ukuthi ngimanzi ngoba bekakhala kangaka ngoba ngimnandi sibebe ndini ngoba ngimnandi biza mina ngesibebe ngijwayela kahle kahle wena bakhona abantu balethe la uzobukisa ngami uzobukisa ngami ngoba ungangiphapheli sami uyangijwayela ngizosuka le ngizokuphazamisa ngihlele ningangibonga ngihlelele kahle la ngizophazamisana nami ningangijwayeli nalo bhutozena ningangijwayeli futhi ngoba nawe wena phuma emadodeni abantu angiceleni yeni mahlangise ngiyizele ngoba ngifuna kube ngiyizele mos angisho kube ngiyizele ngangiziletha ngabe chicken dust njengawe nje ubulala njengenkukhu embhedeni sibebe ngcono nge-chicken dust wena unebuke emanzi ayikho manje le strong i-strong le kunale yakho healthy la ngaphakathi ya ngisho yazi ngiyadelelana kwazula nakimi ngisemdelana kakhulu zwela makufika kuphi makufika kuphi kube zwela makufika okay makufika okay mangafika uyangijwayela lo uze naye wayengijwayela ukuthi first time makafika wayangizama namakhemera wayengingasanga namakhemera lento dakho wayibe kumele size nakho uyavuma mangene ekamereni yenu bedeni wenu siyagivana sonke siyagayana siyanikana kumnandi nesi3 for uzongilethela amakhemera
Jwayelana. ngicela nithule nikhulume Uyamjwayela khetha lo. cela ukukhuluma bafethu Lo uyamjwayela lo. mina ngizomsinda Uthi ngizobona uyamjwayela. babukeli ngeke ayikho into ezolunga la kule episode No, ngoba phela mina- ngicela uthule sisinawe ngicela uthule ungamphenduli mekele babukeli ayikho into ezolunga la kule episode it's better ukuthi sithole umfana angazi uzozama kanjani ukuthi simthole Jwayelana. or sizomfonela aconfirme or siye Uzomlethela kuye amakhemera. No, Angazi. siyakuye. angazi Siya kuye. cela uhlale nami lapho wasiyakuyi okay Siya kuye. nibe nisubscribe Usho lapho. ukuthi uzokhetha wena. Mani, I don't even care. bafethu Ayinandaba. cela nibe subscribe lapho nisharane like nikhomenta sizokungisa ukuthi uvule uthini kule episode le ngoba nje manje sakumfana into ezolungala labo sisi labo bayalwa bahlabana ngamagama akulungi lutho akekho nento ozwakalayo komunye ukuthi uthini kuphela nje bayadelelana bebona Azwakala. so solana umfana lo lowethi sizakuye yena azoconfirma yonke into isukwenzakalana la uhamba nobani kungani ade sathi ukwenza ukuqhubeka le one sofa ayicela kungani futhi acela le threesome soza kuye oluningi kakhulu ngoba nje manje asithola impendulo la because umfana une reason why ecela i-threesome une reason futhi ukuthi why aqhubeka ekhoneni Nani, kanye yebo. nosisi lo Ngakho ngapha. abuthi. So sifuna zonke lezo mpendulo lezo Ngakho. ziphume kuye umfana Uhori wami so mnandi. hlala nami sibamba ku-episode 2 Uhori ngoba wami le mnandi. ngicela ukuthi ngivale la Mnandi umkhulu. ngiyabonga Ya, mnandi umkhulu. ngathulani bafethu ngicela sambeni ngicela samba niqhubeke kusandebe yakho ngicela samba hayi asingamshisi hamba nasa umfana siyamazi ukuthi niyamazi ukuthi uhlala kuphi angithi wakho uyazi umthola lapho Yama simsaladi. Ngicela sambeni. Ngizomgaya futhi. ngicela sambeni Ngiyokuhlanganisa naye. ningalonile endleleni ningalonile endleleni Ulela strong. okay ke